Sanibingelela nonke babukeli beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sifakashelo ubhuti wethu la othi-ke nanginemfihlo emsishisayo. Sawubona. Yebo njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Hayi siyaphila nathi. Sacela ukubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Ngiyanibingelela nonke babukele emakhaya. Ngidabuka eShowe. Dabuka eShowe. Okay. Esihlalweni la mawuhleli nami kuyazi ukuthi maqhamuka uLungster khona imfihlo khona. So ithini imfihlo? Kuthanda ukuba nzima kakhulu. Okay. Ngizoyikhuluma ngoba sekuyisikhathi sokuthi ngikhulume ngiyeza ukuthi sekufike khona ekutheni ngikhulume. Sinomfowethu engiyiwele naye. Okay, uwele. Kusukela ekuzalweni kwethu nje sikhula. Bekunayo leyo nto ekhaya ngazi ukuthi uthando luba lukhulu makuyiwa ngakuyena. Lushode mekuzwa ngakumina okwenziwa abazali. Yindaba adikwenza ufile kanjalo ububonani yini abayenzayo? Njengokuthi mekuthiwa mhlambe uthunyiwe into endlini mhlambe abazali bahlele eminyango mangabe ngiqalaza into ongayiboni. Uzothiwa ukuba usibanibani ngabe useyitholile leyo nto. Yonke into mawukhona into engahambanga kahle ngithe ngiyayenza yangaphumelela. Kuzoba khona lokho ukuthi ukuba ubani ngabe useyenzile ukuba ubani ngabe uyenzekile ngivele ngabona ngithumele wena ukube ngithumele ubani ngabe kanje. So manje kwagcina sekuzwela kuwena. Leyo nto igcina izwela ngalendlela yokuthi ngize ngiyibone nami even nasesikoleni. Esikoleni besamsana ke. Kodwa kuba khona lokho ukuthi ngigcine sengisala mina. Futhi ngibona ukuthi kwakhona nasekhaya ngize ngizibuza ukuthi laba bazali ngabe ngempela mekuthiwa singamawele basizala sobabili ngempela noma lo munye uzalwa yedwa noma ngatholwa nje samoya ngase ngihlaliswa la ukuthi ngoba indlela ebebengiphatha ngayo nangendlela abakhuluma ngayo bengibuye ngibona ukuthi mhlambe nasesikoleni iyona lento ebuye ingaffect ngigcine ngingasaperform na kahle. Oh so iwele lakho lona beliperforma kanjani esikoleni? Wenza kahle kakhulu nje. So we a student yena. Akaze aphazamiseke ngoba kumanje nje ube sesevasithi. Wathola nebhasari ngenxa ukuthi wayephase kahle umatric wakhe. Oh siyambongela. Okay so ithini ke imfihlo? Imfihlo ekhona kile ukuthi ngesikhathi eqhubeka ke enza kahle. Njobe sefunda ngibonile ukuthi uyangishiya kakhulu and leyo nto yenza ukuthi nabo ntangethu abanye bagcine bengiqhathanisa naye lento yokuqhathaniseka naye isaphelele ekhaya kuphela isinangaphandle eyenza ukuthi ngagcina inhliziyo yami siba yimbi. Ngathatha isinqumo sokuthi kumele ngibe nendlela engizokwenza ngayo ukuthi ngizame ukuthi ngiyigweme lento nokuthi ngimfice. Okay, mawuthi wathatha isinqumo wathatha ama-extra classes wabona ukuthi mhlambe khona la uzofunda khona ukuze uqhubeke impilo yakho noma mhlambe khona la wahamba osebenza khona. Cela uchaze lapho. Lento yokufunda ingidlulile nje bengizama ukufunda kodwa ngibona ukuthi angikwazi ukuthi ngifike ebangeni la kulona. Ngibe sengizama ukukhuluma ke nabantu ngithola ukuthi ngiyenza njani kwakhona abang-advisayo ukuthi mangabe ufuna ukuthi umuntu abe nenkinga ongaya kubi. Habe. Ima wait, uyela iwele lakho? Indlela engikhule ngayo nangendlela inhliziyo yami ebuhlungu ngayo bese ngasamthathi njengowele lami njengobhuti ngoba nginawo leyo mbuzo nje ukuthi ngabe mina njoba ngikhona la ekhaya ngathola noma ngempela ngwakhona. So ujike from being iwele waba yisitha ngaphezulu kokuba yisitha ngazi ukuthi ngambiza kanjani. Ubazi yena ukuthi ke uyazi yena ukuthi ke na uyisitha? Umuntu onjani yena towards wena? Yena ungiphatha kahle siyazwana ngesingaye kodwa yena akazi ukuthi mina le njabulo lesimile asuke nginika sona kumina suke singekho ngiyamnika nami kodwa ngaphakathi singekho. Okay. So akathi uya kubantu ke uyobuza ukuthi ungenze njani bathi abantu enze njani? Bangiyalela ukuthi mhlambe into engengcono ukuthi ngingambulala. Ngiyakubona futhi lokho kombulala ngoba ukubulala umuntu akuyona into elula futhi ke umuntu oyigazi lakho wakwenu. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi mhlambe mengathola into engamphazamisa umqondo wakhe agcine mhlambe angakwazi ukuperforma naye agcine ebe kwi level engikuyona. Okay so wamtholelani?
Angiyitholanga kumphazamisa umqondo kodwa ngathola ukuthi ngimkhubaze agule. Ngathola amaphilisi, khona amaphilisi lawa ayanikwe izinja. Ngezwa ngayenza i-research ngathola ukuthi kuba khona umonakalo awenzayo kubantu. So into ebengiyenza-ke ubenganaki vele mesiphakelwe ekhaya ukudla siyakubeka nje ndawonye. Ngenza isiqiniseko sokuthi njalo ekudleni kwakhe ngimfakele. Kuqhubekile-ke kwaze kwagcina sekuzwela-ke kuyena ngoba kumanje nje uyagula, usenesikhathi egula, akasakwazi nokuvuka embhedeni. Okay, ngoba uthi uyagula, ugula kanjani? Ungachaza ukuthi amaphilisi amenzani ngoba phela uthatha amaphilisi ey'lwane wawafaka kumuntu. So yena amenzani? Kwi-research engayenza ngathola ukuthi amaphilisi ayamkhathaza amathambo, amlimaza amathambo akho, ayamgcoba kube ngathi ayawadlabaza namathambo. So ekwenzeni kwami lokho-ke ngase ngimfakele, kumfakeleni ngiyabona futhi umphumela walokho. Umphumela yini? Ubonani ngoba uthi uyawubona umphumela? Yini umphumela? Uyagula, akasakwazi nokuvuka embhedeni. Akasakwazi nokuvuka embhedeni? Yebo. Unakekelo uba? Unakekelo umama, nami sekubuye kuphoqe kwesinye isikhathi ukuthi angimnakekele. Nawe uyamnakekela, ubuwazi ukuthi wena umbekela? Ngesikhathi ngiyenza lento kwaba lula nje ngenxa yokuthi ngidiniwe lento, kodwa manje ngendlela mese ngimbuka indlela aseyiyona, sengibuka nosizo umama akulona. Umama khona izinto angasakwazi ukuzenzela zona, sekumele ehlezi ebhekene nawo mfowethu. Okay, ngoba uthi uzoconfessa nje, uconfessa kuba? Ngizoconfessa kumama wethu osizalayo. Uzoconfessa kumama? I-relationship yakho nomama injani? Ayithanda ukungabi yinhle kahle. Ngoba kusukela ekukhuleni kwami nje ngigcine senginayo lento yokuthi ngingamqondi ukuthi umama wami ngempela nginakho lokho kumzonda. Okay, so ngoba uthi namhlanje sizoconfessa kuyena, ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani indaba? Ngoba uthi wena phela umphuce aphula lakhe. Umphucile walilimaza, lele embhedeni langawazi saqhubeka nempilo, akasakwazanga ukujayiva naye ingane yakhe ibona igraduate ngenxa yakho. So manje uzothini mayithatha iy'nyathelo zokuthi uyakubopha? Ngiyicabangisise kahle lento before ngize la ukuthi ngizoconfessa ngoba ngiyazi vele ukuthi ngenzeka noma yini, ngilindele noma yini kuyena ngendlela amthanda ngakhona, futhi nangendlela vele bengitreat-a ngayo ngiyinikele vele ekutheni noma kuthiwa ngiyakusho engikushoyo angathatha noma isiphi isinqumo, angilindele vele ukuthi angixolele. Hayi, no, ngikuzwa kahle. No, asimthinte umama, simtshele ngalolu daba. Kodwa akasithembe ukuthi ubhuti wakho uzothola usizo. Yebo. Yeah. Simthinte umama sizwe ukuthi uzothini ngalolu daba. Uphefumulela phezulu. Hey, ukuthi ngiyazi vele. Indlela ophefumula ngayo ngathi usuyambona. Sawubona mama, unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwa Blaqlife TV kuhlelo oluthi-ke Sikhipha Izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Hayi, ngakhuluma ngane yami. Okay, la e-studio ngihleli nelinye lewele lakho, indodana yakho ethi inemfihlo. Iwele ingane yakho, umfana. Ngiyambona ungabe ufuna nto la. Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Kazimfihloni, hayi bathi. Cela ungibambele. Hayi kulungile, ngilalele ungamletha. Cela ibambe kanje. Yebo mama. Yebo, njani? Ngiyaphila ma, ngiyaphila. Ngiyaphila, yini le mfihlo lo ongakwazi ukuthi uyikhulume nami useyikhuluma lapho kobani? Blazer bani? Ubani? Alikhona lokho-ke. Go Black TV. Blaqlife. Khona lokho-ke. Mama, awunginiki ithuba lokuthi ngikhulume nawe ekhaya. Angibi naso isikhathi, ngiyakusaba nokukusaba nangendlela okwenzeka ngayo. Ungisaba ngiyinunu yini? Ngiyinunu, ngiyadlana mhlawumbe. Ngiyalumana khona mhlawumbe ngalila ngangikuluma ngalo. Awuyifreshe wena.
Indlela nje okhuluma ngayo mangayo. Namanje nje ngithi uyezwa ukuthi ukhuluma kanjani kodwa ngiyithobile kahle ngifuna ukukhuluma nawe. Awuzenza wena kodwa khuluma isikhathi anginaso ngibhizi kabi lapha eminyango. Bengisenze iwashi ngenzima kabi isikhathi siyangishiya. Iwele lami liyagula mama. Liyagula nje nawe uyakwazi lokho. Ngijahe kuyonakekela yena nje mengiqeda iwashini. Ingakho ngithi awungisheshisele ngoba nje ungekho ungazi ngiwaphela ngabe uyangisiza. Umnakekelela yena ngoba ngisenze iwashini ikhuluma-ke ngizo. Ukugula kwakhe ngicabanga ukuthi umama akazi ukuthi ugula kanjani noma kudalwa yini ukugula kwakhe. Khuluma hlala phe kwendaba. Yes. Njobe gula nje uguliswa mama. Yebo ngilalela wangibiza ngikhona. Uguliswa ukudla kudlayo ekhaya. Ukudla? Yebo mama. Uguliswa ukudla kudlayo angisakuzwa-ke kahle. Awuhlale phe kwendaba wengane. Ushilo ngathi isikhathi anginaso. Noma unesikhathi sokudlala yena anginasikhathi sokudlala mina ngibhizi kabi. Wena mama osiphekela ekhaya. So ukudla esuke sikudla kusuke kuphekwe wena. Yes. Mengithi uguliswa ukudla kudlayo angiqondile ukuthi mhlambe ngabe uguliswa wena noma ubulawa wena. Uqonda ukuthini ngoba phela hayi ngiyezwa ukuthi phela sengithuke wangiqeda. Hayi kanjalo mama. Ngendlela ebeningiphethe ngayo nangendlela eningiqhathanisa ngayo njalo nomfowethu makukhona into eyenzakalayo nje nangempilo nje ubesethanda ukungishiya nasesikoleni uyihambela yedwa mina ngisala ngemumva kwalokho kuyangifakela ingcindezi. Angazi mina indaba zenu usengekho mina esikoleni niye esikoleni noma nibuya endleleni ngisengekho khuluma wena. Mina ngifuna ukuzwa ukuthi uzokhuluma ngokuthi uguliswa yini ngifisa uzoba namandla ngiyazi ngalami njena nje yini. Uguliswa amaphilisi khona amaphilisi lawa asebenza kakhulu ezinja. Owathatha phi amaphilisi? Ngicela Ewani kuba. Okay ngicela unginike ithuba mama ngichaze kahle ukuthi kwenzakalani. Ngicela ungisheshisele kodwa. Indlela ebeningiphatha ngayo igcine yangenza ngaba nenhliziyo embi ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngizama ukumphazamisa umfowethu. Ekudleni abekudla njalo bengenza isiqiniseko sokuthi ngiyawafaka lamaphilisi. Wasiphoza sengane. Kodwa ngaqalekiswa ngale ngane. Ngiyaxolisa mama. Uxolisa. Ayikho into ayixolisa uxolisa kumfowethu njengoba ingane yami isisithixi njena nje. Kanti umusathane wengane. Ngizalanga ngabo lamathuba. Ngizona ukuthi ngazala le ngane eyodwa. Kodwa kwakuyiwela lakutheni. Lento isidomu nasesikoleni. Ayenzi kahle nasekhaya. Egcineni lizokwenza imisebenzi ebona lizongibulalela ingane yami. Engase ngithi izongikhipha kuhluphekeni. Mama. Uyawazi umonakalo osuwenzile. Uyawazi kodwa umonakalo osuwenzile. Uyawazi. Ngilindele noma yini ongayisho kumina. Uthathe uyicelembe uyiqedele ngoba vele usuyibulala. Yabona nje angisadingi nalapha ekhaya. Uma busabuya hlala khona lapho. Mama zizoyilungisa izinto. Zizolungisa. Ngisho ngezwa ngithi ufile kulungile bayakuthatha begcibe noma ungadliwa amanga. Vele kodwa akwazi ungithande mama. Angisadingi vele. Awukazi ungidinge kwasekuqaleni. Angisafuni ukukhuluma nawe angisafuni. Nikaza le ntombazane engifonele angisafuni angisadingi empilweni yami. Ungaphinde ube umfundi wakho la ekhaya angifuni. Sawona mama? Yebo ngane. Siyaxolisa ukuthi uyizwe kanje nale ndaba ebuhlungu kangaka. Sekuzolala mina esibhedlela ke manje sekuzolala mina. I know ehlisa umoya. Ngizomela inhliziyo nina nimukela kanjani inkulumo enjena nimukela kanjani inkulumo eyonakeleka kwanina niyangidinga. No akusikho
akusikhona ukuyamukela kodwa bezama ukuthi-ke na akutshele. Nitshela-ke leyo ngane leyo, nitshele angiyidingi ingaphindi kumcodi wayo la ekhaya. Mina kule ngane yami sengilindele usuku lokufa kuphela, ayikho into esengayenza ngoba kumkhulu umonakalo owenzakele empilweni yakhe. Kodwa naye ngishe ngafa adliwe izinja kulungile angimdingi kwalawa amagxa ngishe sesifile angimdingi. Kodwa naye mama ngithi usayindodana yakho. Hayi akayona ukuba kuthiwe indodana yami bengekazenze kanjena egazini lakhe bengeke akayona ikhombisile ukuthi akayona. Kodwa sibonga ukuthi-ke na uzile wazokutshela inkinga kodwa mhlampe manje sesingakwazi usithola ukuthi-ke na ingane ilapheke ikwazi ukuqhubeka nempilo. Yabo ingane yami engasivuke kulo mbhede lele kuyona wona ibe yilokho engikwazi yayikhona ekuqaleni mhlambe singakhuluma kodwa njengoba ingane yami isinje ingasophindi ilungiseke ayikho into engizoyikhuluma naleyo ngane mina nalowo sathane enhleni nawo lapho. Hayi no kuyezwakala. Siyabonga kakhulu kodwa mama ukusinikeza isikhathi sokuthi sikhulume nawe. Hayi kulungile. Okay siyabonga kakhulu. Alright. Okay bye. Phew, umzwile kumama ukuthi uthini? Ngimzwile and akukho kungisurpriseayo bengivele bengilindele noma yini angayisho. Kodwa-ke mina ngijabulela ukuthi ukwazile ukuza forward njengoba kade ngisho nakuyena ngoba manje umfowenu sozuthola usizo. Uyacabanga ukuthi-ke uyagula lana abazi ukuthi yini wrong kodwa manje ngcono sekukhona indlela abazoyibheka ukuthi hawu bakhombise-ke nalento ade umfida yona nodokotela bazoqhubeka. And ibingihla ngaphakathi ngakho ngithatha isinqumo sokuthi ngize la nginalo ithemba lokuthi mhlawumbe kukhona okusengenzeka ukuze Usuzizwa kanjani-ke manje? Ngirelivekile nje ngathi khona umthwalo osukile emahlombe ami noma ngazi ukuthi kubakhile ubutha-ke phambili buqhubezele phambili vele ungazwani okukhona phakathi kwami nomama. Na umfowethu mangabe eyiseyizwa lento ukuthi ngenze nje yena ngoba yena bengenankinga nami. So iyona into engiyibonayo-ke ukuthi mhlambe ingayinkinga kodwa nje umthwalo ebenginayo emahlombeni nokuthi mhlambe akhona amathuba ukuthi impilo yakhe isinde noma ibuyele esimeni. Lokho kuyangikhulula. Kuyakukhulula ya. Hey nayizwela-ke babukele emakhaya. Yo amawele. Kodwa nabazali kwesinye isikhathi indlela abasiphatha ngayo ukuthi akukhombise ukuthi ubani omunye ampreferayo komunye nakho yayilimaza lokho ingane. Sabazali azizameni ukubhalansisa ingane zethu ngoba ngagcina seyine-anger ne-bitterness towards ama-siblings awo. Kodwa-ke siwu-Blaqlife TV sithi siyanithanda. Siyabonga kakhulu ukuthi beninathi kulolu hlelo lwethu lithi sikhipha izimfihlo. NginguLungstar. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Blaqlife TV.